Siyaphila, njani? Sukhona emoyeni? Hhayi, sengikhona impela. Sacela mfowethu ke sibabingelele indlela yakhona and then ke Yebo. Ya, ngicela futhi sibabingelele indlela yakhona nje, uthinte nje umucu owaziyo ukuthi vele uzohlehla uhlale bazi ubani lesikhuluma naye njengamanje. Mhlampe umucu, ingoma noma? Yebo mfowethu. Engizoyicula mina? Yebo, icule wena. Okay. Ube kuya ngomuntu, ube kuya ngomuntu, ungabe angisekho emhlabeni. Ube kuya ngezitha, ube kuya ngezitha zami, ngabe angisekho emhlabeni. Qhawe lakhe, siyabonga. Ube kuya ngomuntu, ube kuya ngomuntu, ungabe angisekho emhlabeni. Ube kuya ngezitha, ube kuya ngezitha zami, ngabe angisekho emhlabeni. Angabe ngihambe emhlabeni, angabe ngidlule emhlabeni, angabe ngihambe emhlabeni, angabe ngidlule emhlabeni.